Sanibonani. Siyabonga ababukela amavidiyo ethu. Sicela ukuthi niqhubeke njalo nisupporte, subscribe bafethu, nicomment, nishare, bese niya like. Siyabonga. Baba. Kade sisigqoka isikhumula nini wena ohlala usigqoka imihla namalanga. Njalo nje wena uhlala uqhomolozelene nale TV. Nalezi impahla lezi engithe izolo ngiwasha akazi uzuyiletha. Uyikhiphi nje hlobo emzimbeni wakho. Ngiyabona inkosi udido ukuthi nje ngiyakondla la ekhaya yikho nje wenza nje. Awukwazi nje wena ukusukuma njengamanye amadoda uyofuna umsebenzi. Hayi cha mina ngagana isilingo kodwa. Awu, kodwa mngami ulani ula kakusile nje. Manje uyabona Nkosi yami ukuthi uRamaphosa ulivalile ngqi. Ngiyazama nami ngizama ngapha nangapha kuhlangana. Kodwa phela kuyoluka ngelinye ilanga. Awu. Ayikho ke lento into nje ovika ngayo wena njalo nje lokho nje ungiculela lelo culo mihla namalanga. Kuyoze kube nini? Kuyoze kubuye uJesu. Ngoba abanye amadoda akasebenza usuvika ngalelo Ramaphosa ke manje. Ayiwazi wathwala icala uRamaphosa. Awu yobe mngwami. Hawu. Ayidli ishele phela manje. Awu kuyoze kulunge phela nakimi yona Linda nje. Hayi. Sesicela ivuthiwe. Oh, Dingswayo. Hey, mavusana mfowethu. Hey, khamba kahle. Hey, ngiyabonga. Hey. Oh, ngiyabonga indoda enkulu. Mavusana. Hey, mfowethu. Hey, sitha sobuka ibhola lana, hey. Ntasakwazi mavusana mfowethu. Hey, sayifihla. Ngiyantsoke nje into yaziyo kwena baba. Ilabangani bakho nje laba. Sukunemini ke nje uhlalela labangani bakho nje. Nidle ukudla la endlini ningakwazi ukuthi uthenga ubani. Uyabaxoxela ukuthi uthenga ubani. Sifika nje umsindo. Awu kahle phela nkosikazi. Awu, sungazongiphoxa phambi kwevakashi zami. Hayi, Imiyeke unakuncoko lo mngani. Awu, kodwa amadoda manje. Asothini phela izinto sezashintsha. hayi insizwa zakithi nifike kahle impela la ekhaya. Niyazi ukuthi kuyadle uphuma ungahleli la ekhaya kahle kahle. Nkosikazi, kunjani ukudla sekulungile kodwa? Hayi lutho bengalungi baba. Hayi sothi sisalindele nkosikazi ukusitholela okuphuzwayo ngavela ibhola athatha nesikhathi ukuphela. Liyothi liphela nje sobe sesidlile sisuthi thina. Hayi cha. Amadoda angasebenza atathumana kanje. Hey. Bemavusana, kanti unjani lo wakakho? Ngiqala nalokumbona kanti unje? Hawu. Anginakukhuthazi neze lokho mfana. Unamancoko phela kodwa nje ufuna ukuthi nesibajwayele simjwayele nje thina nje. Sale ihlekela. Hayi wena baba. Wamsupporta kanjena nje umkakhe bheda. Uboya lapha ngaphesheya ukhona umkhulu 19 uzokusiza. Khiphe leli dli. Lalela wendoda ungakhulumi indaba ukuthi ngidlisiwe ngoba ngizomtshela lo muntu mayefika la. Hawu. Ayikho lo muntu umkami nje ngiyamthanda. Hayi ngoba ngidlisileni. Hayi, cha. Hayi, liyagoloza leli dliso lidla ngamandla impela. Uyalibona kodwa mfowethu. Ngicela ukhonqeni. Hayi khona. Hayi, lidla linekani. Hayi udlala ngami inkosi lo. Ucabanga ukuthi ngisebenze. Mase ngizondlala amadoda onke endawo. Akho juice bawuthola bazophuza wona amanzi la. Ngingadlala yena phela amadoda kulesi sikhathi samanje. Hayi, siyabonga mkami. Hayi. Hey bampi insizwa nawo mkami senilethela ujuice la. Nawe ubusuku ngabezena. Ngisakusabonga mase kuhle. Awu. Sasithola izisulu ethi. Hayi madoda mina hayi. Ngiyabonga mina umkami bese ngilaphile ngaphi. Namanzi nje angeni lutho ngidlile nje impela ngasutha madoda hayi ngiyabonga. Hey, ukhathalekile kodwa. We baba, bengisacela ukuthi inkonzo yasebusuku isheshe iqale namhlanje. Ngoba impela hayi ngumuntu omatasa ngiyasebenza la ekhaya. Amagoda abheke mina kumele ngisebenze nasekuseni kumele ngivuke. Abangani bakho bengizocela nje besinikeze isipe. Hey, lenkonzo yanjalo le. Hayi kodwa ke insizwa zakithi. Ngoba bengisathanda ukuba nani madoda vele ibhola liyaphinda ekseni. Sinophinde nibuyeke madoda hayi. Sesiyobona senza kanjani ngoba manje senizwile manje. Oh, Dingswayo mfowethu we. Ibhola kwami. Hayi kulungile mfowethu hayi sala mfowethu nomuzi wakho mfowethu. Hey. We baba, umthetho wakho unginikeza ubani nje wena? Ngikade ngikhuluma nje ngakho lokhu ukuthi abangani bakho bangiqedela ukudla la endlini. Mabefika nje uzobatshela ukuthi hayi abakhululeke. Kuyadliwa la ekhaya.
Unginikwe bani umthetho wakhona? Awu mngami ungangenzi kanjalo. Ngeke ungitshele phela nje yona inkonzo obuyisho lena. Kanti iphi inkonzo besithembisene yona hayi? Ungangithethisa hayi. Uzongitshela ngenkonzo. Wazini wena ngenkonzo? Ukungabe uyofuna umsebenzi lapha phandle ubhizi ngezinkonzo. Wazini ngenkonzo ikusiza ngani ngayona leyo nkonzo leyo? Uyahola? Hayi mngami ungadlali ngami. Hawu. Asiyenze nje inkonzo siqhubeke ukugijima abantwana lapha egcekeni. Ngani igrant izakuwo. Kufanele ukuthi wona umsebenzi wami yona into engiyiholelayo phela le. Hayi. Ungadlali ngami. Kahle kahle ubugqiba abangani bakho nje ukuthi inkonzo njalo. Inkonzo yani yona leyo? Awungiyeke mina. Nasikhathi sokudlala nawe. Engathwala usisi lomhlaba. Hayi. Ungasebenzi kunzima kanje na. Hayi kodwa kusama amadlozi akethu awangithethelele manje ngiwuthole umsebenzi. Hawu.